Welcome to Lifetime Solution. As a part of a company, nginezindaba engithanda ukunethulela zona. Ngicela uze nendlebe mina ngize nendaba. Sine Black Friday sale ezoqala ngomhla ka-24 November kuze kuyophela inyanga yakhe uNovember. I-Black Friday sale yethu ihamba ngokuthi wonke ama-products, yonke imithi yethu izobe i-discounted to i-1,000 rand. Yonke imithi, ngibala yonke, wena siphakamiso, isithwalo, siyobe nje sitholakala nge-1,000 rand. Isikhwama semali, wonke ama-products. Uma ngabe u-interested, ngicela ungahesitate, contacta le number eku-screen 073 830 7833. Enye inamba ungasithola kuyo 078 892 3264. Please make sure ukuthi uyaxhumana nathi uma ngabe u-interested. Ngiyazi abaningi benu nizosithokozela le special. Sikhona futhi nakuzonke inkundla zokuxhumana, Facebook, Instagram, TikTok and YouTube. Under igama elithi inyanga yamacala. Just enter your app, usearch inyanga yamacala. Wonke ama-video wethu azo-appeara khona lapho. Ama-video wethu achaza kabanzi ngama-products wethu. Please make sure you don't miss out. Nikhumbule ukuthi ayikho inkinga enganasixazululo. Ukuze into ibe inkinga, kusho kona ukuthi inesixazululo. So novutha nayo utholakala ngaleyo mali leyo. Wonke ama-products wethu abaziyo abasilandelayo bayazi ukuthi si-operate ngamapha ama-products. Wonke isibambelelo yonkinto intombi emhlophe konke kuyobe ku-discounted to i-1,000 rand. Uyovuthisana kabantu. Hayi azikhale khona impela. Konke 1,000 rand. Iphakamiso. Konke 1,000 rand. Zonke 1,000 rand. Please make sure ukuthi uyaxhumana nathi. Ukuthi ama-sinus. Yonkinto abaziyo abanendlebe bayazi ukuthi yonkinto